Over 50% of you are watching the channel. Mara, you haven't subscribed. Bafethu, please subscribe. Let's get to 200k subscribers before the season ends. Subscribe. It's free. Welcome to all my fans on the TV. It's the Petro Premiership. On the part of 2, Obi0. I'm joined by Hanky. Yeah. Stibos mfowethu yaphila. Alright. Ngiyaphila bhuti. Sharp. Awuthi ngimbona yaphila. Ya. Stibos khawula baba. Kwenzeke iphutha ngeviki edlule. Yes. Mina bengihlele ekhaya ola eMtuba. Yes. eMtuba. Yes. Mangihlele ekhaya kusofa. Yeah. Ngithuma amadoda ukuthi awaye eOrlando. Yeah. Ayongithathela lamaphuzu amathathu. Yeah. Lamadoda mfethu ngwathumile. Yeah. Abuyeze aphethe lutho. Yes. Mangithi ngiyabuka ngithi no. Yeah. Angivele ngiyemashonisa ngiboleka imali. Yeah. Ngize la imbombela njengamanje. Yeah. Ngizosithathela mina. Yeah. Hayi ngafika. Imbombela. Yeah. Asithathela mina. Yeah. Yathini kuwe? Yathini kuwe Stibo? Yathini eTebeni? Yathi kusazoba mnandi kuphi? Ezweni. Kumnandi namanje ezweni. Bakhalayo. Mina ngiyajabula. Basebenzile abafana babo. Apolice. Bonke basebenzile. Coach mfowethu bengamthembi. But njengamanje sengicela ukumthemba ngale. Siyamthemba. Hayi bafowethu. Sibhakaniya asiphepheni bafowethu sibonane nangesizini ezayo. Phase kahle. Sihloniphe bafowethu. Yabona. Ngiyaqhubatuba konke abayinkoshwa. Bye bye.